abanezinto wena mungenazo izinto. Ingcindezi efaka abangani iningi kakhulu ngoba ugcina usubona ngokuthi mhlawumbe umzali wakho akakuthandi wena njengoba engakwenzeli lezo zinto lezo. Usunga-understand ngaleso sikhathi. Munga-understand kusho ukuthi ngendlela ugcina uthatha lezi zinto ezishiwa abangani bakho ngaphezu kwalezo zitshelo umzali wakho. Ungenza kanjani ukuthi umzali wakho angagcini ekuzonda ukuthi ukhona? Ungenza kanjani ukuthi uzifundise ekutheni noma uzithanda izinto kodwa ukwazi ukumnikeza ithuba lokuthi ayisebenze izinto ukuze akwazi ukunikeza zona? Ukulinda nje ukuthi ulinde. Babamncane naba abafana bayaveza. Yini ongayisho kubona nje ukuthi nayi indlela kufanele benze ngayo ukuze bangazithobi benengcindezi? Ukuze ungazitholi unengcindezi nayo ezogcina isithathe nempilo yakho kwesinye isikhathi noma ikhiphe ekhaya, kumele ukuthi usondele kubazali bakho, ulazi uhlelo labazali bakho, ufunda ukuxoxa nabo ubuwena uqobo nendlela ophila ngayo, ungabafihlela abazali bakho nezidingo zakho, bazazi abazali bakho, ukwamukela ukweluleka kwabo uma bekutshela ukuba lezi zidingo akuzona ezamanje. Mhlawumbe isidingo ozosidinga kakhulu ususebenza noma usukwazi ukuzitholela imali ngendlela yakho, ngoba kukhona ukuthi musemncane kuthola ukuthi kwayona imali mhlawumbe akukadingeki ukuthi uhlale unemali ngoba mhlawumbe uzongakwazi ukuyichitha ngendlela efanele. Bantu baseNingizimu Afrika siyabonga kakhulu nje sithi inkunzi sematholeni siyabuya sesizogoqa, kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi kuyingozi ukuthi umuntu athi esemncane athanda izinto anganazo. Bantu baseNingizimu Afrika sesibuyile nje sithi inkunzi sematholeni, sikhuluma ngesihloko esibaluleke kakhulu sokuthanda izinto. Sibabonile abantu abaningi belahlekelwa impilo, abanye bengena emajele, abanye sebephila ngobugebengu ngenxa yokuthi bathanda izinto. Kusho ukuthi kwesinye isikhathi ukuthanda izinto kuyingozi. Ungakwazi ukuthi mangabe umncane uhlukanise izinto esezingeni lakho ngaleso sikhathi, ukuze mawuthanda izinto uthi hayi noma ngingenakho lokho kodwa sikafika isikhathi? Ungakwazi ukwenza lokho? Yebo, ngakwazi ukwenza lokho. Kodwa enye into elimaza ngempela i-environment, njengoba shilo ngqo uthi environment. Kodwa enye into isuka nasekhaya kubanjani. Okay. Isuka nabantu ohlala nabo kakhulu ekhaya, njengoba shilo baba ukuthi nafanele uxoxisane nabazali. So uma ungaxoxisani nabazali kuba khona nalowo ngcindezi. So i-environment ohlala nabo, abantu ohlala nabo kakhulu kusuyilabo abangaphansi kwabazali bakho, mhlambe auntie so u-auntie methanda izinto nawe uzolandela lapho ku-auntie, noma umalume methanda izinto, umalume mhlambe asithi wenza ubugebengu, umalume wenza imali esheshayo, uyayenza futhi imali, mhlambe imali ayenzayo ngabe ubugebengu lokhu kwenza ngaphezulu kwale yasendleleni zokubaba noma. So uzogcina sowulandela lo mkhakha lo wamalume ngenxa yokuthi uthanda izinto. Mnqobi, nangu impumelelo veze iphuzu elibalulekile elithi uma ngabe ukukhula ngaphansi kwesimo la abantu bethanda khona izinto, nawe uzogcina sewuzenza. Ingakanani influence eyenziwa abantu abadala ey'nganeni? Ngingathi kukabili. Okay. Kukhona yonke lento i-peer pressure. Kokuqala kukhona i-peer pressure yasendlini, kube khona i-peer pressure yabangani bakho. Okay. Abantu ababalile impumelelo ukuthi bathanda izinto. Yeah. Uma uhlala nalabantu abathanda izinto, vele uzothanda izinto nawe. Because nawe uyayibona impilo yakho, mhlawumbe uyithanda impilo yakho, mase ufuna ukwenza ukuthi mase ufuna ukwenza lezi zinto abazenzayo. Kodwa le peer pressure engikhuluma ngayo yasendlini, ile peer pressure eqinisayo eyenza ukuthi wena ungathanda izinto. Mekuthi umzali wakho ukufundisa kahle ukuthi uma ukuthi ufuna into ethile fanele usebenze kanje nakanje, fanele ulinde. Lo peer pressure iyasiza ukuthi umzali wakho akufundise. Kuhle inlwandle